Izenzo chapter number 12. Iphelela, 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 emaphakatheni, iphelela. Inkosi welula izandla ukuba ahluphe abathile bebandla. Izenzo 12 verse number 1. Wabulala uJakobe umfowabo kaJohani ngenkemba. Esebonile ukuthi lokhu kuyabathokozisa abaJuda, waqhubeka wambamba noPetru. Kwakuyizinsuku zezinkwa ezingenamvubelo. Wambamba wamfaka etilongweni, wamnikela emaviyweni amane. Ilelo nalelo linamabutho amane ukuba amlinde, ehlose ukumkhuphulela ebantwini emva kwePhasika. Ngakho-ke uPetru wagcinwa etilongweni, kepha ibandla lamkhulekela ngesineke kuNkulunkulu. Haleluya. Wathi mhla uHerodi beza kumkhuphukisa, ngalobo busuku uPetru wayelele phakathi kwamabutho amabili, eboshiwe ngamaketanga amabili nabalindi phambi komnyango begcina itilongo. Bheka, yafika ingelosi yenkosi, wakhanya ukhanya etilongweni, yamshaya uPetru ohlangothini, yamvusa ithi sheshe usukume ayesewa amaketanga ezandleni zakhe. Oh haleluya. Ngelosi yathi gqoka ufake izicathulo zakho, wenze njalo. Yathi yembathi ingubo yakho ungilandele. Waphuma wayilandela, wayengazi ukuthi kuyiqiniso kwenziwa ingelosi, kodwa wayethu ubona umbono. Baba, izwi lakho nantambama linamandla, khuluma ngalo phakathi kwethu ngoJesu omgcobile. Fihla mina Nkosi bese kuvela wena egameni lenkosi. Amen. Indaba yethu sizohamba ibe negatshana ezithile, kodwa ngifisa ukuthi lowo nalowo kube khona kuzuza nakuxoshayo kule ndaba egameni lenkosi uJesu. Amen. uNkulunkulu bathandekayo, uNkulunkulu ohlakaniphileyo, uNkulunkulu oyihlelayo izinto zakhe, uNkulunkulu futhi olaziyo ikusasa lomuntu nalapho eyakhona. Haleluya. Nanxa umuntu ezifumanisa esendaweni yokuboshwa nokuba abesetilongweni, kodwa uNkulunkulu uyawaqamba amasu okuba athumele abantu abazobakhulula. Haleluya. Nxa ulandela indaba kaMoses uyafumana ukuthi
babe seGibhithe bonke beboshiwe uFaro. Kwenzeka ukuthi uMose aphume ngendlela aphuma ngayo, wafumana umakoti uZiphora emzini kaJethro. Kwathi ngelinye ilanga elusile izimvu zomkhwe wakhe, inkosi yembuleka kuye emlilweni ovutha esihlahleni singashi. Yathi inkosi, ngizwile ukukhala kwabantu bami, hamba uyobakhulula. Ngigama lenkosi, ngoba bathandekayo uNkulunkulu ulalela ukukhala kwabantu ebese yofuna indoda azoyithumela ukuthi yobakhulula ey'ntweni ezibabophileyo nasezonweni zabo. Ngigama lenkosi, ngenxa yezinhlelo zamabandla ethu kuthiwe ukhethwe ngabantu, kodwa uNkulunkulu uhlala kubantu. uNkulunkulu ke omkhethileyo, akulona ivoti lakho. Thani amen kule nkosi. Nxa uNkulunkulu ebiza umuntu akafesana mbize nje esihlaza enjalo, kodwa umuntu obiziweyo uNkulunkulu mfake ezintweni zokuthi edlule kuzo. Nxa esedlule kuzo akwazi ukuthi uye kuphela ongibizile, anginawo mina awamamandla okuzihambela ngokwami, kodwa ngethemba uJesu. Bakhona abathandekayo kule nkonzo, bakhona abangcwele kule nkonzo. Xa nje ubheka isibonelo, kuthiwa uJesu nxa ehleli nabafundi bakhe ezodla isidlo sokugcina, haleluya, wathatha isinkwa, amen, wabonga, wasihlephula, wabanika abafundi bakhe, wathi dlanini umzimba wami lo nikelelo nina. Nikhona abathandekayo. Incazelo nxa singena obizweni kuleyo ndawo, haleluya, nxa esithatha isinkwa usukubizwa uNkulunkulu lapho, ebese eyabonga ukuthi usufikile kuye, kodwa akakwazi ukuthi akunikeze ebantwini udliwe abantu engahlephulanga. Amen. Sinenkinga yalezi insuku zabaholi abakhona abahola abantu bengahleshulwanga. Ngoba nxa umholi engahleshulwanga uhambe eyithwele. Amen. Uhambe ezasi yena. Kodwa kulezi insuku besibiza ukuba sibe nabantu abahleshuliweyo, abathi ngiyamazi ongibizile. Uyothi nxa esengififinyile ngiphume ngimsoshe ngegolide. Amen. Haleluya. Ngifuna ukuthi ke ubheke kule ndaba sesothandaza ukuthi uHerodi kuthiwa kwafika isikhathi la enakasakhona ibandla abantu ababizwe uNkulunkulu abathathwe kwabaningi. Wathiwa nina ningamanxusa ombuso kaNkulunkulu. Wathiwa ningaba uPawulu wasezulwini. Wathiwa nina ningababizwe ngobizo laphezulu. Oh haleluya. Umhlaba noSathane bamelene nani. Nihlanzwe ngegazi likaJesu. Ningamasibulo esabelo sezulu. Mangabo uNkulunkulu kule ndawo. Nxa ezohlupha abantu uHerodi, kuthiwa akababambanga bonke, kodwa ubamba abathile. Ngoba uzuhlakaza ibandla ubamba ngapha ngenhla. Nisekhona abathandekayo? Anikhona nikule ndawo? Mawubheka kuthiwa wakuJakobe omunye wabapostoli loyo, wathi mayembamba bajabula abaFarisi. Wabona ukuthi bajabule, wabamba noPetro. Washo ukuthi ubamba wrong. Awutshela bakhona ukuthi ubamba wrong namhlanje usathana. Oh haleluya. Oh haleluya. Mhlawumbe kwamlungele bangoJakobe, kodwa namuhla ubamba wrong
iphasika. Haleluya. Akakwazi ukumbulala ngoba iphasika. Kumele ukuthi alinde ledlule iphasika bese embulala. Kanti akazi ukuthi ukhona abathile othiwa noma ebanjiwe lo kodwa ibandla lalimthandazela ngesineke. Oh amen. Bandla likaNkulunkulu laba bahleli lapha ngaphambili bayosurvive ngemkhuleko yethu, hayi ngenhlebo zenu. Yehleka la. Albo gama lenkosi uJesu. Tshela umakhetho usathana ubamba wrong namhlanje. Bakhona abathandeka. Ubamba wrong usathana namhlanje wabamba wena. Futhi ubambe kabi nami ngase ngiyafika. Ngoba ngizovula iminyango namhlanje. Uyaphuma ejele lakho ovalelwe kulo. Ngegama likaJesu waseNazaretha. Awuthi amen kule ndawo. Noma ngabe Herodi muni olula isandla phezu ekhaya lakho. Kodwa sizothandaza ngesineke. Bese uNkulunkulu ezulwini athumela ingelosi yakhe izovula iminyango. Ake ngikubalele bese sithandaza. Ngoba khona nje khona uHerodi ababiziwe. Ababizelwe ibandla. Hayi phela abathandekayo wakhona uHerodi wokuqala ngeinsuku zomzalo kaJesu. Owathi kwizazi anothi manje ithola inkosi nizongitshela nami ngeke ngiyothandaza. Kanti hayi ukuthi ufuna ukumbulala umntwana. Oh haleluya. Wathi ingelosi kaNkulunkulu yaseJosefa yathi baleka uHerodi uzombulala umntwana. Oh amen. Oh amen. Ngoba khona uHerodi ababulala izinto ezisakhulelweyo. Babulala ivision kaNkulunkulu. Babulala uhambo lwasezulwini. Kodwa namhlanje akalamandla uHerodi. Ngegama lenkosi uJesu. Thani amen kule ndawo. uHerodi wesibili, uHerodi wabulala uJohane umbhaphathisi. Awu amen. Okwathi sidatha intombazane, haleluya, wathi ufunani, wathi unina okhohlakele, thani ngicela ikhanda kaHerodi inde sizamlatha. Awu amen. Kodwa namhlanje uHerodi akanamandla. Lo wesithathu uHerodi. Owokuqala wayefuna uJesu. Owesibili wabulala uJohane. Owesithathu usebandleni. Unakazisa ibandla. Kodwa somnqoba ngokuthi singahlakazeki. Awu amen. Kodwa sibe mzimba munye. Sibambane sithandaze. Glory to God. Glory to God. Glory to God. Lithi iBhayibheli lami ibandla lathanda bapho mama bathandaza namhlanje. Ngoba sesisaba nokubika indaba zethu. Ngoba ngothi ngiyayibika bese ba indaba exoxwayo. Awu haleluya. Kodwa besibiza angithi igama ethi umfazi lisho umuntu ofaasi. Abahlala bathandaze bathi. Bathi uNkulunkulu ufihla inceku yakho. Fihla ibandla lakho Nkosi. Abahlala phezu kwebandla lakho. Hlala phezu kwethuba yongcwele. Njengoba wahlala ku-Acts 1:8. Uthi umlilo wehle ezulwini wahlala phezu kwakho. Awu amen. Glory to God. Lalela ngixoxele indaba. Bathi besathandaza. Ngoba uNkulunkulu weyikhathi mawusathandaza akezi kuwe. Nyamisa kwayo. Akezi kuwe ezokuphendula. Kodwa uNkulunkulu vele asuke akuyeke usathandaza aye kulento oyithandazelayo. Ungenzeka ukuthi uhleli kule nkonzo kule conference kanti ziyaluka izinto ekhaya. Ungene emagcekeni athi usibusiso mama ngiyaxolisa. Kade ngihlupha. Oh haleluya. Hey. Akethi amen. Akethi amen kuyenda. Nibonga abantu bonke singelosi.
umthandazo uNkulunkulu ayejele yento yakhe eboshiwe kaPetru wakho oboshiwe ingelosi ifike ingelosi kuvalwe ngamabutho emnyango kubekwe amabutho wathi kuboshwe isibosho ngasazi haleluya uthi ingelosi kaNkulunkulu yangena ngoba singena la kuvala lapho wangenwa khona kubulatho waphunywa khona athi ungayingena yamfikulele umuntu kaNkulunkulu ubheke phezulu haleluya asimuzwe khononda asimuzwe khala kodwa ubheke phezulu ezulwini lapho uhlabelela ubheke ezulwini lapho khona umsindisi wethu wasifela amen mangwe haleluya ngoba zedlula izinto eziphambi kwethu haleluya yathi ngelosi kuthiwa yamshaya ehlombe yathi vuka ngizosho njalo kumazesisi yamahle ngothi vukani ngilaleleni na nalala umhlaba ubhubha nilaleleni na haleluya nathula abantu behlisa utshani nibadala ngoba nibadala nina kade laba khona kade layihamba le ndlela nathula kuphimba vukani makholo vukani bandla bo alibogama lenkosi uJesu ithi ngelosi vuka tshela uhleli uthi vuka makhelwane le conference izovuka ukhona signal sivuka amen lamela-ke mawuvuka into zakhe uyishiye tshele ithi ngelosi igqoke izathulo zakho ahambe ubhadazele wena kathu athi Paulo sihamba nifake icathulo zoshumayela ivangeli haleluya yashumayela kule ndawo nathula nje abethi amen yathi kuyethatha ijazi lakho ulembathe ngoba ijazi ingubo yogqobo ungangene ey'ntweni ushiye ugqobo lwakho phakathi ushiye into zakho baphuma nazo amen haleluya masithandaza kalokhu kuyabathandeka ithi sikaNkulunkulu haleluya ithi sikaNkulunkulu baphuma emnyango wokuqala umnyango wejele haleluya abazange bavule ngesikhiye kodwa bavele badlula kwadluleka nawe uzobedlula wedlulela alogama kaNkulunkulu ntambama okwesibili bedlula osiyami badlula esangweni elingene edolobheni haleluya isango lensimbi kodwa bedlula nakhona kuvaliwe okwesithathu isango lesithathu ngiyabonga isango lesithathu wangqongqoza uPeter kulo muzi abathandaza kuwo asuke untombazane uRhoda igama lakhe athi bayevula abone ukuthi uPeter angamvulela vale ayobika ukuthi uPeter usemnyango bese bethi laba hayi mhlawumbe ingelosi yakhe amen asihlala phansi bathandekayo number 1 umnyango wejele ithini lento ithi lento leli jele ofaswe phakathi kwalo amandla kaNkulunkulu amandla omthandazo angamandla abhoshoza ijele kusho ukuthi siyaphuma ey'ntweni ezisifasile siyaphuma emangeni abantu siyaphuma ekuboshweni usathane siyaphuma emadimoni nabathathi siyaphuma ey'ntolomini ey'faswe phansi kuthiwa kasudlula la kodwa siyadlula egama likaJesu haleluya number 2 bazodlula esangweni ledolobha hayi kwele dolobheni lakusetshenzwa khona nje alina khona imali edolobheni amen uNkulunkulu akakhiphe ejele nje akushiye kanjalo kodwa ukhiphe ejele bese kuvulela imisebenzi avula ama-opportunities ukuthi nawo abantu ngene edolobheni amen haleluya okwesithathu ungqongqoze endlini abathandaza kuyo haleluya kungenzeka ukuthi namhlanje uhleli lapha nje
impendulo yakho yangqongqoza emnyama. Hallelujah. Hallelujah. So thandaza bangcwele ngazi ukuthi iliphi ijele ofaswe kulo. Kodwa le ndaba ikhuluma iunity. Mase sizobeka umongameli. Sifuna ukuthi sikhulume iunity la. Amen. Ngoba sometimes impendulo yakho ilele komunye umzana ofana ukuthandazela. Nxa enahlukanisa uSathane akakwazi ukuthandazela lo. Kanti uNkulunkulu ubize yena ukuthi akukhulekele, mayikhulekela yena uzosizakala wena. Ngoba siumzimba wodwa. Siyinto eyodwa ezelo ngegazi lenkosi uJesu Kristu. Akethi amen ke kule ndawo. Kodwa laleli ibandla li-united futhi ne-leadership. Ngoba uNkulunkulu ubeka izinto zebandla lapha phezulu odinga ukuthi nina bese nisamukela ivela phezulu. Nikhona kule ndawo. Ngoba nxa umuntu kaNkulunkulu ebizwa uNkulunkulu unikwa uNkulunkulu amandla namagunya. Khumbula phela ngidakhumbula uPetru izwi lenkosi lithi athu Jesu kuPeter nginike ikhiye zombuso wezulu. Okuvulayo kuvaliwe, okuvalayo kuvaliwe egameni lika Jesu. Ake sivala amehlo sithandaze. Angazi ukuthi ufaso wethu nokuthi uboshwe yini namhlanje. Kodwa siningi izinto ezikubophile. But ithi uthi uNkulunkulu namhlanje uyakhululwa egameni lenkosi uJesu Kristu. Akhona amandla kule ndawo okukhululwa. Asivala amehlo sithandaze.